siyabonga abantu beDlakadla Media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde nilike niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi beDlakadla Media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli beDlakadla Media. Siyabacelela ukuthi ke iDlakadla Media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi nilike, ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert, while usabuka, ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke, yenza ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngeDlakadla Media aqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela mana nazathi amahle enkosini. Ngibongele umuzwana emsini. Ngibongele nabo bonke abantu abakhelele la ndawo. Namhlanje hlangano uyavalwa. Sonke sizothola ibusiso. Ilona lo ufuna isibusiso ngokusebenza kwakhe. Ngibafisela kakhulu ibusiso yilabo abangayigqokile ngokwemhlobo basivakashele namhlanje abazobona insizane lekhaya. Ngiyathanda nje ukuthi uNkulunkulu abafike nosizi labo abangayigqoki bemhlophe bathi bangaphindela emakhaya usizi sebeshila.
nabafike ngey'guli ey'hlukahlukene kade baphilela emakhaya sebephila. Ngoba into umfundisi kade ephethe inkonzo ekuseni, inkonzo yakhe ibaphilisile abaningi abafisa ukuphila. Kanjalo sesifika emathempelini nasemzini kaShembe, sizofundisa abantu ukuthobelana, ukuthethelana nokuthandana. Ngoba makhona lezo zinto indlela ephuleni ikhona. Kodwa mase singekho lezo zinto uma ukuthola indlela ongena bese uyanda umsindo. Ngiyafisa nje bantwana bakaNkulunkulu ukuthi noma bekade khona usizo njani, ubuhlungu obunjani, ngizalayo wathi lokhu ihlale phansi nibonisane makhona la ngabonanga khona ngasolinye. Ngiyafisa ke ubuyele lapho nithubana amanxeba njengezakwazi igane indoda eyodwa mayichobana iy'ntwana. Uheleze moya uthando phakathi kwamaNazaretha. Uma ngabe siyinhlaka sivulela isitha esikhulu uSathane. Sathane uyajabula mabe kukhona uxoxo emabandleni. Ngoba nina amaNazaretha niyamnqoba uSathane. Yebo ngiyangixakeke mase nixabana nodwa sekwenze njani? Engikufisayo mina ukuthi nibe munye njengebongo laseMene noma washiwo. Isiwushunyayezwayo Rabekaya
kunabantu abaphilisa abanye abangabonakali abafiki mina abantu abaningi yeba beza kumina sezobonga ukuthi baba bekade ngizela ekhaya ngiphethe intithize manje sengiphilile kuba kunengelosi la khona ushebe khona kunengelosi la ekhaya yonke into yakhona iyaphilisa Yelila ngumtholi ushebe uthola imbenge imbenge ifana nomuntu ngoba uyakhuluma nayo mawunenhlanhla iyaphendula cela umsebenzi embengeni uthola umsebenzi amen ucele ukuphila imbengeni uthola ukuphila amen ukusho ukuthi yonke into ekhona la ekhaya ukuphila iyaphilisa ngelilanga ebuhleni wakhona hayi inkosazana yayingelona iNazaretha kodwa ngiyazi ukuthi sekhona yini lenkosazana yayilethiwe umoya ngoba phela nina amaNazaretha nokukhanya kodwa niyibothi nokukhanya umuntu uhamba lapha nalapha efuna usizo ukuze kube yini enimyalela ukuthi salusuya kwashembe naleyo nkosazana yayinjalo-ke base beyalela abanye yayingakwazi ukuhamba ithe esineminyaka emithathu ingakwazi ukuhamba bezama laba abantu abalaphayo ngoba labantu abalaphayo abasho ukuthi abayazi le nkosazana-ke yayilapha ngasemadokotweni ebuhleni emadokotweni alapha ngakuMagwabhazi kwakuhlala khona uMagwabhazi kuJulayi kwase kufika isikhathi-ke sokuthi amakhosazana aphume sasisisho isigubhu samakhosazana oyasho into yini izosho nje sisuke esisike nani amen sasho isigubhu samakhosazana ebheke ezansi inkundla ithempeli yasizwa le nkosazana into eyikhala kamnandi kanjena ihleli phansi ayikwazi wanyakaza iyafuna kodwa kuyobuka sasho isigubhu yazama ukutibula izama ukusukuma ukushoshela yathi mathi yashoshela yasukuma yatibula kwasukumeka owayefike nayo wakuthiwa wayigade wafika wasangana eyibona ingasekho kanti siyibukela umgidi wamkhosazana ngiyathanda-ke eMaNazaretha ukuthi nazi ukuthi yonke into ekhona nalaba abantu abafikayo nibatshele yonke into ekhona la yokuphila la ekhaya eqaleni wawufike unikezwe ifosholo libe ukuphila unikezwe umshanelo libe ukuphila ukuthi uzocela abantwana umkhulilanga bese kunika umshanelo uthi ushanela lapha noma kunika ucela abantu igencane zesihlahla wena usuqedile ugencane zesihlahla bese inkosi ibusise uzowathola abantwana ufike ubathole nangempela abantwana futhi ngiyathanda ke eMaNazaretha ukuthi abantu babefika la kunina bebuza ngoba umuntu usuke efika engalazi imithetho yale ekhaya anokwa umwela ngezandla ezimhlophe nanokushumayela-ke endaweni enjengaseyitimeleni ngiyacela amaNazaretha mangabe nishumayela nibayeke labo sisebafaka amaruthi
nabane izipho uyabona umshumayezi usukumphendula usungajayeka into ayenzayo uNkulunkulu wakhe nedlozi lakhe lomiyekisa lento noma mhlawumbe ushumayeza ufika bakubo bamthunga uthi hayi hamba wena uyibone lento tathi kushumayeza esitimeleni hamba ke uye ufune ukuthi kuphe ebuhleli uyosikelela abalelo thulini lomhlaba yobe sefike seyithola ke leyo nto imithetho la ukuthi kurojwa izipho ezinto ayifunakala hayi ukuthi thina silwe nabantu ezitimeleni mawushumayeza esitimeleni usufaka izwi ukuthi abantu bazi ukuthi ushembe uyini awuyini kuyobathethisa ukuthi bafake ikete emfishane baye ofike uyabona mayintombazane ifake isikele esifishane mayisahamba 25 yofike bayifundise anti 25 mayine izipho ezile nento ezofaka bafike bayifundise anti 25 lezi into ayifundeki lekhaya ayifakwa phela zilo kuzobhidliza sizokwakha kumnandi kuba eNazaretha weManazaretha baningi bayafisa ukuba eNazaretha ngibabone kumanye amabandla sebefuthi imbongo bayafuna lapho thina sake sadlula kwelinye isonto eMaritzburg sihamba namakhosazana nabo ngabele Mdluli sasibelaphi manje Mdluli baba wayebuya ngokusesimkeni sasibuya kwaZondi sasingabuya kwaZondi Nkosi yamakhosi amakhosazana ayitita lapha ezantsi ground sasabela amakhosazana ba sesithatha ke imgidi ke ngokuza siyodlula leli sonto leli lamaSulumane yabo indaba kaShembe yinto wana nje basibona nje lo mfana lo ubanga umsindo lapha ePhobheni wasedibele ePhobheni wabanga umsindo la ishithulusi wabona kade uhlabelela kakukho wathi embhimisa lento wayehlaweza thina wazoma ucingweni wabuka thina ngoba lento kaShembe iyona yokugcina yikho enye ngale kwayo manje into enisupa ngayo eManazaretha ngithatha izinto zalana lifaka ku TikTok bese ngidala ukuthi manje sifanele siphendule imibuzo esingayazi ukuthi yayiqala ubani ngasekho nini ithe indoda hey phumani kaShembe kuJesu kanti sasosondela uJesu yini ubaba mkhulu akazange ahambe athi abantu abaphume emabandleni nabo wabaye ehambe baphendula nibaningi nibangaka nje naphendule uyena baba mkhulu ngibongeke nokuba nomhlangano omuhle la ekuseni siphatheke kahle nisiphethe kahle kube ikhona indlela ngabe siyaqhubeka sihlale manje siyafuna
abantu balelizwe ngisukuma nokunibongela isibusiso esikhulu esihlele phezulu kwenu. Isibusiso sokukhulula uShembe namaNazaretha asebuhleni. Sanilethela umhlangano emzini waseMseni. Ngoba kulezi insuku umhlangano usunyama. Usuthola ngenhlanhla. Hayi njengoba sisuke singafiki ukuthi sisuke singathandi sisuke sithanda kodwa manje usubhukiwe umhlangano. Ngoba usufana nenyama. Omunye mayithola usuku lo ujabula zakhale inyembezi. Abana senze bahamba wonke bajabula bakhona baze bakhale inyembezi. Bengajatshuliswa noma inyembezi abayikhalayo ukeza nenyembezi zosizi kodwa kuyinyembezi zenjalo ukuthi uShembe wazowakhumbula amazwi angakithi. Amen. Namhlanje uShembe ufunwa ngapha nangapha. Umhlaba wonke umele uShembe. Noma ekhona amabandla umhlaba wonke umele uShembe. Ufunde lapho Amahubo Amahubo 42 verse 1 to 3. Ulapo Easy.
Singusisi asitholile lawo ngayifunda abanye bajabula uma bethole usuku olulodwa baze bakhale inyembezi njengendluzela ilangazela amanzi emfula njengendluzela ilangazela amanzi emifula kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu kanjalo umphefumulo wami ulangazelele wena Nkulunkulu umphefumulo wami womele uNkulunkulu umphefumulo wami womele uNkulunkulu uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu ophilayo ngiyakufika nini ngibonakale phambi kukaNkulunkulu ngiyakufika nini ngibonakale phambi kukaNkulunkulu na izinyembezi zami ziwukudla kimi inyembezi zami ziwukudla kwami imini nobusuku ngokuba usuku lonke bathi kimi uphi uNkulunkulu wami ngokuba usuku lonke bathi kimi uphi uNkulunkulu wami Ushembe ufuna ngapha nangapha abanye mabethula usuku olodwa bajabula baze bakhala inyembezi usuku olodwa balinganisa nesonto inyembezi zinjabulo wabejabula ukuthi ushembe wafika emazweni abo wonke umuntu uNazaretha uyajabula uma ebona ushembe ebuhleni kodwa uyafisa ukuthi ushembe afike enyathele emazweni angakubo amen ngoba ushembe mayesefikile ezweni leli kuba ngathi khona imithwalo esindayo kade eyilenge emahlombeni edilikile ushembe ufika izulu lomisile afike nayo imvula ngelinye ilanga sasisesilweni lapha nina maNazaretha ningazeyi anoyithanda nihlonipha amakhosi enu enakhele izizwe zawo safika esilweni lishisa into emnyama waseyibika uMdlokombane wathi nyazi lezulu sinenkinga la izitshalo ziyasha uyayinawo amanzi asayazi imvula manje naMaNazaretha niyazazi ukuthi maninzi izinto niziphumelele kodwa niyazenyeza ngase ngithi mina akaguqa aMaNazaretha athandaza acela ukuthi kwehle imvula aseguqa aMaNazaretha athandaza athe qeda ukuthandaza leli phezulu libamnyama phezulu aselidedela ningabusaba nalo uNazaretha anobatshengisa abantu ukuthi nina ngamaNazaretha ufana noma kugula umuntu uthizini wendawo mani khona ningamaNazaretha ningasho ngoba akayigqokile kwemhlophe yena umuntu akalo iNazaretha iNazaretha kuyona ingwemhlophe iNazaretha inhliziyo mhlawumbe lo muntu uyiNazaretha ngenhliziyo
wayeshuba ukuthi labantu laba abangayigqokile ingubo emhlophe bona bangithanda ukudlula nina. Ya lo hambela abantu bamaNazaretha. Ufana nokuthi kona inkosi ke yangiphatha kabi inkosi. Yathi ayibize nina amaNazaretha. NingamaNazaretha impela kodwa mana akhile nakhele izwe lenkosi. Makuchitheka igazi kulwa nina amaNazaretha. Ezweni lenkosi amaphoyisa oya enkosini ayobuza ukuthi ubayeke kanjani abantu ney'nduna nibayeke kanjani babulalane. Mayinibiza inkosi umaNazaretha ezweni layo izozama ukuthi isixazululo senu umaNazaretha. Ngoba isikhathi esiningi umaNazaretha niyalwa. Anazi nibangani. Ngiyacela ke umaNazaretha ahlonishwe amakhosi. Amakhosi uShembe mhla efika la ukuthi wayize emakhosini. Amen. Manje masewile nabo oqala ningahlonipha amakhosi angazi usoze njani. Ngiyacela amakhosi mayinibiza eyozwa uvo lwenu eyonicazulula. Inkinga eninazo ngoba yiningi inkinga la phakathi kwethu. Abanye bafuna amajazi abefundisi. Abanye bafuna ukuba abashumayeli. Mayibona umuntu ukuthi wenzisawe indoda eyathi kumkhulu ilanga. Awu. Bengino baba wakho. Ubaba wakho uthulile nje wazi wami emhlabeni akangcubanga. Manje senginawo nawe ngomthuli nje. Uthi umkhulu awekho umuntu ohlanjwe ngoShembe. Uthi umkhulu ilanga awunalo uGcobo. uGcobo lingekho kuwena. Ngisemthanjeni ngisemkantsheni yamathamba akho. Ilona uGcobo lingekho. Basubheni madoda ngifuna ukugcotshwa lokhu. Umuntu okhomba yakubi noma ubani abomgcotshwa. Uthi manje umshumayela nizwani naye usuthatha amachapho ngoba ngaphesheya komgwaqo wena. Niyalibulala leli bandla futhi niyibonisa ngabantu ukuthi anicacile kanjani. Awube khona ukuhloniphana. Umgcotsho maye umgcotsho suwegcoshiwe umhlonipheli. Uthi mncane kunawe uhloniphe. Nina amaNazaretha nabantu balelizwe laseNkandla la wakhanyile. Kufanele nibonge abantu ababodwa la. Ngibonga amakhosi. Wafika amakhosi asaza emathathu noma emangaki. Ezokhala emzini wasebuhleni. Amakhosi alelizwe. Kade ngiyabona nje. Ashiya imisebenzi yawo. Abhukula shona emzini wasebuhleni. Eyocela eyonxusa. Futhi Shembe sicela ungasilahle. Nezizwe zethu. Ngoba uShembe enye inhlobo yento. Amathemba amaningi abantu noma abantu bebulalana amakwafika uShembe kuwe ukuthi unqamo ukubulalana. Athi amakhosi sicela ke Shembe ungasilahle. Asisakwazi ezweni langakithi eNkandla.
sicela ke Shembe ukhumbule abantwana bakho basenkandla. Ngoba ngiyazi ukuthi ekuqaleni uShembe ubaba mkhulu mhla efika wayeze emakhosini. Lase lingihlula lawo mazwi amakhosi. Ingakho sila namhlanje. Sasingekho isikhala. Wagcwele kodwa ngoba wasekhuluma amakhosi. Izwi lamakhosi alweli phansi. Ingakho kwesila namhlanje. Sase sikhansela sasiyabona sase sithi hayi ngoba amakhosi aseyakhulumile siza emsini. Njengoba mana zathi ngihlala ngima phambi kwenu usuke ngazili ukuzonishumayeza. Yaba ngisuke ngizonivuselela ukukholweni nabo niyakholwa nini kodwa ukuthi ninemkweni khohlwa. Kodwa ukholwa niwona amakholwa. Amen. Mina ngisuke ngazili ukuzonishumayeza. Ngoba ngendlela umfundisi khulume ngayo ekseni bengasafani ungena isonto lasemini ngoba fana beniphendula kwena konke nakhona. Amakhosi ke eNazaretha ngiyafisa ke nina eNazaretha amakhosi niwathande niwanike indawo yawo. Nikhumbule ukuthi mhla efika uShembe umqalo waleli bandla wayenicela kuwona amakhosi afika angadabuza le ndawo yamakhosi. Akube yithina bokuqala sohlupha amakhosi emhlabeni. Ngoba phela vele leli bandla sidume ukuthi siyahlonipha. Ngiphatheka kabi nje enye yamakhosi ithi yanibiza amaNazaretha ngafika ngazi nafika noma enkantolo noma enkantolo yesizwe noma nafika phi yabe sinikhuluma ke nani amakhosana nizame ukuyibamba niyaphunyuka amakhosana. Inkosi ke noma kade iphambukile ngokukhuluma kodwa iyahletshwa inkosi ayitshelwa izwe emadlebeni. Ithi le nkosi yangisithuka kodwa ithi le nkosi ngwaphatha kabi baba. Makusukuma ethi kanti inkosi kuzosibhedela. Ukhoki kube mhlophe njalo lo muntu. Uyani kudubeni eNazaretha. Sekhona indawo enokuphila. Nalona washo lawo mazwi bengathanda bengajabula futhi ithi hayi le nkosi ubuyayazi. Ayocela intethelelo. Amakhosi ayibekanga abekwe ngentando kaNkulunkulu. Ube asibheke asiphathe. Mangabe khona la singaboni khona siyobika kwenkosi. Manje uphatheka kabuhlungu awuyini amaNazaretha enzo. Ningaloni igama lami. Ningaloni lelenu futhi. Ningayoni futhi nento yenu. Ngoba ithi ngikoniwa le. Akukho okusha engiza nabo amaNazaretha. Kepha ngizothi kinina ibani munye. Nithandane nihloniphane ngezikhathi zonke. Nibe yinto eyodwa ngezikhathi zonke amaNazaretha.
ungabi khona inazathi elinye idose libhekisele akupheleke ukuthi manje mawungumfuni uShumayeli usuthatha amatshe usuwela phesha komgwaqo usubeka amatshe akho lapho. Ithempeli liyacelwa mayikhona indlela unikwe bese liyabusiswa akuvele kube kwamatshe nje. Ngiphatheke kabi ke eNazaretha mangizwa kuthiwa eNazaretha anizwani. Ngiyaxabana. Ningamakholwa, ngicabana nibangani. Yabona manixabana eNazaretha. uNkulunkulu uyabaleka kumina. Azwani nomsindo. Nomngcwele uyaqhela kumina. Ngiyacela ke eNazaretha ukuthi kuphele uxabana phakathi kwamaNazaretha. Ongifundela ule uJakobe 4 verse 1 no 2. Uyasa Ositela
Zivelaphi izimpi nokulwa? Zivelaphi izimpi nokulwa? Uvela phakathi kwenu na? Zivelaphi phakathi kwenu na? Akuveli yini ezinkanukweni zenu? Akuveli yini lapha ezinkanukweni zenu? Ezilwayo ezintweni zenu na? Ezilwayo ezintweni zenu na? Niyafisa nokho anilutho. Niyabulala nomhawu nokho anizuzi lutho. Niyalwa nenza impi aninalutho ukuba ningaceli. Niyawucela hayi bambe lapho baba. Amen. Abanye bafuna ukugcotshwa. Uma engagcotshwa umuntu oseba nolaka. Ubaba wayethi maye sekugcobile abantu mabefuna ukugcotshwa usuke sekubophile ukugcotshwa ukuboshwa. So sekhona izinto eziningi kufanele ungazenzi. Ukuthi uzenze ungagcoshiwe. Kodwa usugcotshiwe usuboshiwe. So hamba ngomthetho kaShembe wakho ushiye eceleni. Baye nxa umuntu efuna ukuboshwa. Siyaya nje eKenani ngizohlupheka abantu bethu bafuna ukugcotshwa. Ngicela untshela kusemanje angigcobe umuntu. Phela ukugcotshwa weManazaretha akukona akuyona ukubhalisela u-first year esikoleni ngoba ubhalisa usuthekene uniform. Khona bezobona bese beyakuthatha esikoleni uyenza mfanele uniform. Ngicela nje nabanye abakude abangekho la ukuthi cha kulonyaka sizoma nje. Sambe ngomdala. Uyabona mawusayithanda. Hallelujah. Ngabe ukufuna ukugcotshwa. Abaningi abanenhlanhla bayabaleka uma bezogcotshwa. Ngoba bayazi usho uma sekugcumile ukuthi usekuthwese ijoka. Kangakanani uyithwesa wena? Uma ufuna wena ukugcotshwa ubasiza ngani abantu? Yenzeka ukufuna ukugcotshwa ukuthole. Kuthiwa salanisa nimnika. Awushuphele walala usale sumnika lo. Noma kuthiwa kunomhlangano siphamisa njalo isandla wena. Ngoba awugcotshwanga ngokusemthethweni ngoba usale salanisa nemiyeka.
inzima indlela kaShembe ayithatha noma kanjani. Ubona bexoshiwe nje yebo bakutshela bathuka imihla namalanga bese beyakuwela lo bakugwinye ngoba bagcotshwa babomilana nakho kangakanani ke lokucelile ngifisa amaNazaretha nihlale ngokuthula. Ubaba ungizalayo bayihlaleshe uthi mangabe kukhona inqongozelo ethempelini noma esontweni anobuyisana nihlale phansi nibonisane. Angazi noma kusenzeka indoko futhi inhlayisi uthi ningabathethisa befundisa amacala umfundisi wena oyinhloko yebandla abathethiswa uyena kubiwa kuyena angathethiswa icala abanye abefundisi hayi inhlayisi uthi ithethisa umfundisi icala ubona ubonakala kwebandla lokho ngoba inhlayisi uthi bayithethisa umfundisi icala imehlisa isithunzi ugcina nayiseyisaba ngoba manje asazi umfundisi ungasena yini. Kanti umfundisi akakhunyulwa ijazi uhambe nalo emhlabeni ngoba ijazi leli lisibethelo. So ukuthi wena uzohamba kulo yini ezokutshela wena awuzukuzenzela okwakho. Ngiyacela ke maNazaretha nina enisebasha niyaphuma esiporweni anobaza befundisi nibahloniphe. Mayengekho uShembe phambi kwenu suke khona umfundisi. Nina maNazaretha noma ngabe kuthiwa khona umsini wakanani anibona bokulwa lina nalandwa kulaba nakhethwa kulaba babelwa nasefwa nalethwa nawathiwa nina ngabantwana bakaShembe. Amen. Manje ngiyenxakeke nje esethe omunye uyashaya yena ushaya ubalekeleni iqathini wenzana cela nje ubunye ebandleni. Cela nina maNazaretha bakhona into enzima kuqe phansi ngedolo ithandazi ngicela ukuba munye cela futhi uShembe aniphe uthando olungapheliyo. Amen. Uthando fanele nalo maNazaretha elinye nazo uthando olungapheli. Wamaphela uthando ungena inzondo. Uthando fanele nalo uthando lokuthanda olungapheliyo. Ufunde lapho Petro ima Petro ufuna ungekho moja hayi Petro kala 3 verse 5
Sisi. Mina-ke baNazaretha, uma nithandana ngeqiniso, ungabe ubuso obuthandayo kube inhliziyo ethandayo, wakube uthando oluphuma phakathi enhliziyweni zenu. Amen. Amen. Olakha lo Nazaretha ukuthi kugcwale kanje. Kama uthi umuntu uyamthanda usho ngomlomo, inhliziyo ingavumi. Fana umuntu uyidlalelayo. Cela ke mina baNazaretha nibe yinto eyodwa. Ningavumeli uSathane angene phakathi kwenu. Anaze nidlalele ibhola baNazaretha. Phela lapho kuthiwa khona i-tight marking. La nomhlanganyela khona umfana mayifuna ukudlula nebhola. Umbaleni kanjalo uSathane. Angayitholi intuku. Idlalo yinini ibhola? Awufunde baba. Petro qala 3 verse 8. Okokuqina manibe inhliziyo nye nonke. Okugcina manibe inhliziyo nye nonke. Ngawelane. Mthandane. Ngokwabazalwane. Uthando lwabazalwane. Nibe nokubele. Nokuthobeka. Ningaphindisi hayi beke lapho baba. Ungabusaya lapho. Okugcina manibe inhliziyo nye. Anothi mangisho umfazi namakholwa
ngicela ukuvumelana yonke into enibonisana ngayo. Nihawukelane. Omunye umNazaretha mayisosizini umhawukele. Umthandane ngobazalwane. Nibe nobubele nokuthobeka. Ayikho-ke into ngalabanini njalo. Ngoba uthando into eyakha ukukholwa. Makhona uthando nempumelelo ikhona. Mhlambe yanika kabona ukuthi nina nokukhanya kwezwe. Emhlabeni nje inini enikhanyisile, enikhanyisile manje emhlabeni. Amen. Yenzana ukuhleke phambi kwabantu uzobona imisebenzi emihle. Bese bekhetha inkosi babona ukuthi kumnandi kanjani kuba eNazaretha. Umkhulu wenyanga yezulu ithi sengiwubasile lo mlilo. Yoke ngibona ukuthi usho bani. Uthi phumani nibahlangabeze. Baningi bayafuna ukuza la. Uthi phumani nibahlangabeze. Sengibaphendulile. Nina hambani nobamukela lapha endleleni. Nibamukele ngezandla ezimhlophe nezifudumele. Ibaphe nothando. Nabo bayibone besekhaya babela phakathi kwethu. Ngoba nje basila sisekhaya labangcwele. Sisezulwini yabona la masike sangena kulamatshe amhlophe saguqa. Sathi shembe ngena ngathi ethempelini. Siswe sesisukile emhlabeni sisezulwini la ngaphansi kwalamatshe kusezulwini. Amen. Uyabona mawufika waguqa lapha wathi konke ukubi ngicela shembe kusale la ngaphandle ethempelini kuyasala. Bese ungena usuwedwa la ethempelini. Mabe umfundisi ophethe inkonzo engaphendulanga kahle wangaphenduka wanolaka uphinde ucoshe lapho kodwa mabe ukuphendulile uphuma ukushiya lapho ngaphandle. Amen. Kanokwazi mana ukuthi uShembe uyanithanda. Waningi umthando uShembe. Umkhulu wethi mangobe ukuthuma njalo. Mhlambe siwe ngibona ukuthi ngokusebenzisa kakhulu emhlabeni ngoba asayibonakala kulizayo. Angisho njalo umnini. Kodwa ngisho into ayisho umkhulu. Bayazi ababekhona. Abantu sebeyibonile le ndlela yenu maNazaretha. Ngakho ke ninakha uvulani izandla. Bemukele bangena. Wonke umhlaba uzophelela la. Indaba yana kaShembe inzima. Yabona nje abantu baningi nje anibizwanga ngendlela efanayo. Shembe abantu babiza ngendlela ezihlukahlukene. Omunye uthelele ekhaya kufika bakuba badala. Bazomchazela ukuthi wendoda ulele thina la asilele siyahlupheka. Sicela ke uhambe usinikelela ebuhleni. Bese ubona umuntu usithengele namathikithi. Lamathikithi lawa hayi ngoba edayiswa. Ukuthi vele awumnikelo. Njengoba umnikelo fanele kube khona into efakwayo ukuze kuyothengwa amanye ayathengwa phela.
uphuthuma ukuthi aye ebuhleni ayomnikelela amthengele ithikithi. Iyona into eseshoda ngayo bese ngene ezulwini. Omunye agule ugula ukusula inyanga ukusula udokotela. Bese egcineni bemyalela la ekhaya yathi mayifika la ekhaya ayibike lento ayibikayo. Simbusela uvaselina simbusela amanzi kuphela ukugula. La ekhaya kusephilile. Ngiyacela ke maNazaretha ukuthi nize ningayoni lento babamkhulu. Isayede efanele bheke ubabamkhulu wabheka ngakuthina enhla isuthi. Wathi libandla malekelo nakala ngolibuza kunina. Ngiyabona umuntu ojahana nami. Bese ngikhumbulile esho babamkhulu leli bandla liyoboniwa inhla isuthi. Futhi uqalekisiwe ke umuntu omalababi efuna ukuphisha ibandla. Awu ngicela amen. Zamani ukuthi hacha sibambe iqine lingafi ngathi bandla thiwa lento kaShembe mayikuhlula hamba uyekhaya uyofuna uthatha umNazaretha uphanyeke lapha emgibeni bawule emgibeni mawuno yodwa kufa yodwa mhlambe uShembe uyakhumbula. Ungabi khona into usuyazi wena wazini. Hayi ayikho into yenza umuntu la. Waya kuba bamkhulu ayiqeda lento. Uyubulo ozofika nako kusha. Semphethe abantwana bakaNkulunkulu. Thina esesilapha ngeqiniso esingacashile. Yenzeka phela umuntu acashe la esontweni. Wayeshuka ukuthi ngelina kwakhona unogwaja. Noxamu. Bathe besayidlela lento ababezidla ke unogwaja noxamu. Wase qhamuka imalasi. Hayi wakha phansi unogwaja noxamu wajijele ezibini. Emanzini amhlophe uxamu wangena emanzini amhlophe. Wabaleka unogwaja. Zamfica izinja wabuya zodwa umngane wakhe ukuthi wenze kanjani. Uyabuya uxamu nangu uxamu sephumile sube ngabantu awu. Pho amaholo kanje uphuma emanzini amahle kanje. Abantu awuzange ugeza uthi lo munye phela bengaziyi ukugeza benyocasha. Isholo laba bacashile ke la esontweni abangazili ukuzokholwa isikhathi sekhona. Akuyona indawo yokucasha le. Ngoba lapha kwethu khona izitha zalo Nazaretha. Kodwa ikho njenganathi. Phela impisi mayifuna ukudla izimvu uyashintsha isikhumba sempisi ifake sezimvu. Zobona egcineni izimvu awu kanti Sinyazo ile ndoda le. Umkhulu wami wayethanzana ngamaphula ahambile ngamaphula acashela.
phela yona ingozi kakhulu. Ukukhuluma kwamuza umthembu umuntu anti umthembu ubala. Kodwa ke unye ngikwazi ukuthi ushembe uyipilile elikwazi ukuyikhotha emhlanje. Kosi kusisemuzwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-28 sicela umvangeli ndaba wakhona lapha ekhaya sona esihlabelelo inkosi Mbusisa. Kosi kusiphuma abangcwele. Yeah.